kwithuba nje elincane lokushiyela abasalayo isifisa ukuba bawuphathe kahle umhlaba woba omkhulu. Ngiyazi ukuthi kuningi okusemqubeni lapha iso engakwazi ukubona zisuka nje kubonakala sengathi umnumzana uJacob Mnisa usomabhizinisi wayesikizwe ukuthi uzoba ummeli wesilo noseshili incwadi yakhe lapha kusho khona isilo sasimqokile impela. Kuyezwakala ukuthi bahambe eqoshwe ngokuthi inkosi Mzimela iyoba ithununu yesayo iminyaka emfishane sengena yena. Usho nokusho ukuthi inkosi Mzimela ibhulambethe lakhe. Kuyezwakala futhi ukuthi umnumzana uMnisi khona amahlebezi ukuthi wayelekelela ukhokha ney'ndleko ngephasikazi ngekhathi inkosi Mzimela igana ngey'ndleko wesiza ngey'ndleko ukuba akhokhele iy'ndleko zomshado waso. Lokho-ke bakwethu ngiphefumula nje lokho okukhulunywa emaphasishini emabhilidini. Ngeke ngikufungele uqiniso babo. Kodwa ngingahlala abantu impela abakwaziyo impela uqobo lwabo. Kodwa kaningi abaxoxayo nje obala. Kangikwazi kodwa uqiniso bakho mina. Kukhona futhi wesifazane Ndunkulu okuthiwa uJoyce Ntombende lo obizwa ngogogo uMandwane usebenza naye umnumzana uMnisi osehlala ngogcwele lapha i-engine ehlalisile nabesilo ngeke ngazisho izinto okuthiwa lo wesifazane uyazenza uLiyanda esibeka impilo yesilo engcupheni. Kukhona nokwedlula izinto ezingedluli kahle empilweni yesilo. Ngomhlangano wamakhosi ngakhipha angazi noma bayenzile ibayede trust amaphepha ukuthi sekudalwe i-trust enye esayinwe yiwilo uRejoice nesilo uqobo lwazo eseceleni abaziyo ngathi sakhalu kwetheleka ngonyameni angazi ngisho lokho. Kodwa nina besifanele nganifihlile iqiniso nezinto engizizwayo ngizizwe ukuthi lezi amahlebezi ngesikhathi ngithana nesilo ngesonto ngabika esilweni ukuthi ngicoshe ukuthi uMnisi uphakamisa esilweni usengigugile mina akabeka umntwana wominya uvanana abe ngidlula enkulu wakhe. Isilo asiphawulanga lutho ngalokho. Kodwa umntwana wababazela umntwana wathi umntwana ngoba ekhona wathi nje awu. Ngaphambi kwalokho ngase ngizwile ukuthi umnumzane Mnisi kufanele sibeke umntwana kulo semncane ngoba sengishilo lokho. Kangizange ngisho esilweni lapho sisho lokhu kimi ngoba isilo sasho kimi ngaphambili kwalokho sasifuna ukubeka isekela likaNdunankulu uDeputy Prime Minister. Sakusho futhi nakuyo umntanami lo uDutyulwe yezwe ukuthi sicabanga ukubeka iphini kaNdunankulu. Angisho lutho nabesilo ngoba lezi sikhundla azange akaze sibe khona embusweni waKwaZulu somsekeli weNdunankulu. Ngifisa ukucacisa ukuthi niyazi futhi nabenkosi ukuthi sengakusho kaningi ukuthi ngasicela isilo esibuzileyo uNdlokombane kudala ukuthi sibeke unduna waso. Sakuziba isicelo sami saqhubeka singisebenzise njengoNdunankulu ngoba nonke nazi kahle kwaze wafika isikhathi uNkulunkulu asephuce yena abuze. Ngifisa ukuphawula ukuthi kusukela esikhathini sesilo uShaka akaze uthathe kwakuthathwa ikhulu kwakuthathwa ikhulu ezayiphethe izwe lesilo ngoba ilembe nje ngoba ngikhe ngelele James Stewart awaziwa ngokuthi bayizikhuza
izazi ezinkulu ama-archivist bayasho ukuthi kumeluleke okwangaphambili kwakungqekelele kodwa uNdunankulu weSilo ungomani asuka naye komthetho ilemu wayephethe isizwe komjeji isiludingana sabeka undlela kaSompisi wasizwe kwaNtuli inkosi uMpande wabeka uMasipula kaMama yisewaNtshakazi isilo kuletshwayo sabeka umnyamana kaNgqengelele wesizwe sokuButhelezi owaqhubeka kulesi sikhundla sekunesikhala emva kokuba isilo sisithathiwe abamhlophe nalapha zathatha inkosi enomntwana wakwaminya umntwana Ndabuko emzini kaMnyamana ekushumayeleni akukhulela khona emzini wakhe wasekushumayeleni isilo babamkhulu mama inkosi Dinizulu sabo simnyakana nje engosana ngoba sadingiselwa esendelina siselibhungu ngamangisi emva kokuhlasela inqobo kaManjakazi egqumeni lakwaNduna sesibuye ekingiseni sabuye samangalelwa kwathiwa sibe nesandla emzabalazweni kaBhambadi echaza ukuthi uBhambadi rebellion saboshwa isilo saboshwa lapha eNewcastle kwathiwa sabhacisa umkaBhambadi uMazuma ushiyekiwe igama lakhe lendlela kaBhambadi akholekile osuthu bekuthiwa ngalokho-ke uyakhombisa sesihlangene noBhambadi sasakhishwa isilo ngo-1910 esikhishwa uGeneral Botha wayengomunye wamabhunu ayesize uSuthu mhla sihlaselana noManjakazi etshaneni induna enkulu yaseSuthu yesilo kwakumaNkulumana asemaphunga Ndwandwe enduna enkulu yaseSuthu kodwa wayengenaso isizwe singaphansi kwakhe njengabo bonke ngoba inkosi vele sengichazile ukuthi ubaba omkhulu inkosi yaseSuthu ayizange ube naminyaka etheni isesihlangene isilo sakwaDlamahlahla inkosi Solomon kaDinizulu umqalajuba wabe kumathole eButhelezi kaMkhandungu ubaba wesizwe kwaButhelezi wawundunankulu wakhe emva kokukhothama kwesilo sakwaDlamahlahla ngo-1933 waqhubeka ubaba wasebenza njengondunankulu wesizwe samaZulu ngaphansi komlamo wakhe umntwana umsheni kaDinizulu umntwana omkhulu waseSimbona sikubusa sekuyena ephathele iNgonyama yakwakhethe welokhu ephethe ngiyakhumbula nje ukuthi ubaba wayephambene nobaba amasotsha abantu ngesikhathi sempi ababe ngamasotsha umuntu waseSimbonekile begqoqa belungu waze wavuma waya enkambini eshoko ubaba wasethi njengoba nginguNdunankulu angikwazi ukuthi ngathi sibanibani esephumile ekhaya ngihlala ekhaya nempela ey'thombeni nje ezinye babonakala benomntwana waseSimbone befake inyufomu ngiyakhumbula futhi ngesikhathi kukhona umbango wabantwana ngangingane ngesihlakaniphile kwakuzomenyezelwa ngalelo langa ngoba umntwana wakwaminya nomntwana wasematheni umntwana wasematheni umntwana Mgidi eyiwethu babethi kwathi ngolunye ilanga besenkosini kwaDlamahlahla iy'ngane zidlala lapho yasikhomba umntwana uthanda yiphi umntwana uthanda yiphi inkunzi yey'nkomo kwakuzomenyezelwa lokho kanti kukhona umbango ngelanga lezomenyezelwa ngalo akwangasamenyezwa ngoba ubaba engakafiki walindela wazofika ngakusasa mina-ke ngabekwa uNdunankulu iNgonyama yakukhetha inkosi uCyprian Ngazizwe kusukela ngo-1954 kuye kwaDukuza waze kwaba webuza waze kwaba indodana yesilo esebuzile uPhusha manje ngiyobe sengichazile nje
naphezu kumcela ukuthi ayibheke uNdunankulu wakhe manje ngoma manje ke usabambile ke ngilindele bayikhombele induna wakhe ngashilo ukuthi ukuqhubeka kwami kusemseni wesilo futhi siqoke omunye uNdunankulu anginankinga loba sibekose uNdunankulu ngoba kade ngasho ngimangele kakhulu lapho kuqubuka amampungu emthonjeni indaba emva komhlangano wami nesilo usengishiyile isikhundla samsondunankulu wesilo nombuso wakwaZulu kwathiwa futhi sengicela ukuba isilo singikhulule ngasho silweni ukuthi singiyancika ngasitshela ngathi basikhuluma lokhu sikhuluma lokhu manje sengidideka ngoba sengimdala ukuthi ngibambe kuphi ngazi ukuthi noma sesiyiqinisa ukuthi noma eshaya umntana nami ishayele ngifuna ukubonana naso ngingakwazi ukubonana naso kodwa amahlebeza aqhekeka phakathi kwami nesilo abambele kakhulu lapho kuvela khona washicilwa mhlawumbe usebenzi lombhalo wokuthi antasha ngendlela eyiningi lapho usengeyimithiyo uma uthi isilo sasinde udaba lokuthi mina ngifisa uba umhlonthungwenya baqhubeka ukuthi ngangilwela ungwenya kaze ngikwenze lokho ngikhuluma nje amaqiniso ngomsebenzi kangcwele ngize ngasho ngathi nomunye ummeli angabekho angase ngicele ukuthi isilo sibeke bani kwisikhundla lokho ngoba igunya lesilo engwenzile ukhomba nje amakhono kangcwele nomsebenzi awenze nomjokombani ukuthi udinga uchwepheshe buni kumuntu ozoqala lesikhundla njengoba umsebenzi wami kweluleka isilo nokuthi umhlonishungwenya ubengakabe nalisizo ubengaba nalisizo ngakanani kunoma ubani okhethwayo uma enikwa iminyakana noma emibili noma emithathu emcathulisa lowo oseqokwe isilo owasho incwadi yesilo ukuthi sasingenayo inhloso yokususa inkosi uMzimela njengosihlalo webhodi sasizimisele ngisho ukuthi angene noma kanjani noma ngaxuzeka isikhundla saso impela sobukhosi kuba inkosi uMzimela kube isihlalo noma umbisholo kubomvu yoba khona icala esenkantolo imanga labantwana umntwana Simakade nombonisi nami engibhaliweyo kuyo nesilo isilo kuqala nomengameli Ramaphosa nabanye abasindinkulu abaphakathi ngisakhumbula nawe lo mphakathi nawe manje-ke ngesikhathi ngicikaza ngasho esilweni ukuthi angisazi ngoba angisakwazi ukusondela esilweni noma sesiyiqhelisa ngimi ngathi futhi uma kusakhona lokhu luluvindi angikwazi ukuthi ngisayine lezi ncwadi ngachaza ukuthi ngangeke ngisayine nobukhosi bakwaZulu kanti isikhundla sami asisacacile esilweni ngacela kwazi ukuthi isilo sasithini mayelana nesiluleko sami ngema-transport ngisho phela emva kwawo umsebenzi wami ngeze ngema ngidedile umhlaba engijulika kangaka nguvikela umbuso kaZulu bawuthengisa phambi kwami kodwa ngaphambi komhlangano wamakhosi ngacela usombabhizinisi ukuthi asitshene isilo cha ngimisele ukusayina ngizosayina nakho emva lokho singenze ngisho njalo kanti isilo sesibachithile labamameli bakhe abazi yonke into nengonyuluka sethatha laba abaqhamuka nomnisi bale Mpumalanga kuba basafuna khona ukuba kususe isilo esihlalweni